through Christ who strengthens me. Ngithetha konke ngayo uJesu ongiqinisa. Linamanzi ivangeli sekhona bazalwane. Ngifuna ukuphumela uthi lamandla ngiwembethe, lamandla avalelwe phakathi kwami. Sakhuluma ngelinye ilanga sathi endivalelwe emathanjeni, endigumlilo inamandla lento. Ngisekhona bazalwane. Yini impostoli eyenza awuthi awambolekele ngani? Awambolekele ngani? Awuze lapha ebikhela, awuze lapha. Awuze lapha. Baba, awuze sisi. Awuze. Shesha ke. Awuze lapha, shesha. Na intombazana. Yabona manje kule season esiphila kuyo akekho ozokuthinta. Ngithi akekho ozothinta wena manje. Yabona ibandla impostoli kuleli phasika lingene emandleni. We are taking over. Yebo tata, nakuma business we are taking over. Nabantu abangibhekile labazoceba. Abanye bacebile abazazi. Ngicebile kakhulu xa kuyini inkosi. Senakhelwane linamandla ivangeli manje. Usoboyinga baligama usenandi ngangaka kumisa lapha engolweni ngazi nangu usenandi ugqoke i-uniform yakwa traffic department M3 efake i-uniform yakwa traffic department na i-horse and trailer iyenza angene in the middle of the road uzenandi uyithole itruck ishaya ama-chains down yehlisa ipace elathi ihamba ngayo ngoba sekunomuntu mncane ngokweminyaka kodwa into ephezu ayigqokile yenza ukuthi itruck yenza ama-chains down. Oh my God, akuhlonishwa isiqukaquka sengane kodwa into eyenza itruck ime. Phakamisa isandla intombazane uyelekelele i-authority. Awukuba benizazi ukuthi nginamandla. I'm not gonna say much. I'm not gonna reveal many things. Ifuna abantu labazophuma bezogqokiswa i-authority. Ithini iBhayibheli? Esibophe emhlabeni. Ngibona ibandla lizophakama manje. Awuthathele amabhebeza. Can I preach my wife? Abantu be-authority abatatazeli, abantu bamandla abadawuthi, abangabazi noma ngeza a-horse and trailer abagudluke. Just like a tree that is planted by the water, they shall not be moved. Rekesha abantu bamandla bangena la ekuthiwa angenwa khona. Abantu bamandla bakhuluma izinto ekuthiwa azikhulunywa ngoba banamandla. Utshela umakhelwane unamandla. Haleluya. Umakhelwane khona ingubo ephezu kwakho oyigqokile. Usuku lokulandela abantu abakuhlebayo benikhuluma nithini ngami. Yekela abantu abakhuluma kabi, yekela abantu abaqhelayo, yekela abantu abangakuthandiyo, yekela abantu abamelene nawe. Wena yephatha amandla. Hallelujah. Hallelujah. 2026. Give me something for you. Hallelujah. The church is rising up. Kuzophakama abantu abangenagama ngenxa yokwembathisa amandla. Kuzophakama abantu abahlala endaweni ey'jongelwe phansi ngoba ivangeli
selifikile. Linamanzi ivangeli. Bayeke bakugxeke bakukhulume nasekhaya. Wena kwakho thatha i-authority. Alubona abantu bamandla wolo. Uzonyakaza umkhathi. Uzonyakaza isekelo zokumnyama. Njengoba ngimlangile iphezu kwekhanda likaSathane. Abantu bamandla bayavuka. Noma bengena ama-degree bayavuka. Noma bengena diploma bayavuka. Noma bengaziwa emhlabeni bayavuka. Umtshela abantu abade wathi unamandla wena. Tshele usukuyothozela. Usukudabukisa phambi kwezitha zakho. Usuqele iy'theni zakho. Hawe ninamandla. Ufuna wephatha amandla. Gideon hamba anamandla phezu kwakho. Umsindisi u-Israyeli. You don't need a money. You don't need many things. Into idinga idinga amandla. Nawe ogulayo unanamandla. Nawe ongasebenzi unanamandla. Victoria se haya,